ingoma yekhulu nanye 101 inkosi busisa ukuphakama kwenhlanga. Amen. Lukozi olunamaphiko lophakamisa isiko Lukozi olunamaphiko WAWUFUMANA
Incwadi kaDaniel. uDaniel isahluko sesithupha. Incwadi kaDaniel isahluko sesithupha. Kwaba kuhle kuDarius ukumisa phezu kombuso ababusi abayi120 abephezu kombuso wonke naphezu kwabo izikhonzi ezintathu esokuqala sazo uDaniel ukuze ababusi laba balandise kuzo ingabi nasonakalo inkosi. Lapho uDaniel wadlula izikhonzi nababusi ngokuba umoya omuhle ube kuye, yathi inkosi iza kumisa phezu kombuso wonke. Lapho izikhonzi nababusi babe behlola ukuze bafunyanise insolo ngakuDaniel ngawo umbuso, kepha babe ngenamandla ukufumana insolo nokho icala kuye ngokuba ubekholisa ungatholanga isiphambeko necala kuye. Lapho lamadoda athi asizufumana insolo ngakuye uDaniel uma singalifumani nakuye ngomthetho kaThixo wakhe. Lapho lezi zikhonzi nababusi babuthana ngengcokozelo enkosini zakhuluma kuyo ngokuthi, Inkosi Darius, mana njalo izikhonzi zonke zombuso nezinduna nababusi nemphakathi nababusana bakhulumisene ukumisa ummiso wenkosi nokuqinisa isenqabelo ukuthi
yena ocela isicelo kuThixo nakumuntu ukuphela yena ocela isicelo kuThixo nakumuntu ukuphela kuwe Nkosi ezinsukwini ezingamashumi amathathu uzophoswa emphandwini wezingonyama. Ngalokhu Nkosi mawumise isinqabelo ulobe umbhalo ukuba ungaphendulwa njengomthetho wabamadayi nabapharasi ongadluliyo. Ngalokho inkosi uDarius yaloba umbhalo nesinqabelo. Wathi uDanieli sekuzwile ukuba umbhalo ube ulotshiwe wangena endlini yakhe ithi ivuleka intuba yakhe egumbini lakhe eliqonda ngaseJerusalem waguqa ngamadolo akhe izikhathi ezithathu ngosuku ethandaza ebonga phambi kukaThixo wakhe njengowakwenza kuqala. Sonke njengoba silapha singabantu abafana nabantu abalingiweyo uNkulunkulu. Mhlawumbe efuna ukubona ukukholwa kwethu. Mhlawumbe efuna ukubona ukuthi simthanda kangakanani. Mhlawumbe efuna ukubona ukuthi singabantu abayihlolisisisayo yini indlela abahamba ngayo. Mhlawumbe efuna ukubona ukuthi phakathi kwethu uma kungafika uSathane ezokwenza isivuno kulensimu angathola into engakanani. Le ncwadi ke engifundile ikhuluma ngomuntu owayethunjiwe esezweni la kwesinye isizwe. Kodwa le nkosi okumaqondana nayo akusiye eyayibathumbile, babethunjwe uNebukadnezar. Indodana kaNebukadnezar yamedelela kakhulu uNkulunkulu. Yamphika yathi akekho uNkulunkulu. Into ekhona kukhona yona emhlabeni nombuso wayo. Yayenziwa ke ukuthi yafica umbuso omkhulu owawushiwe uyise. Ingaswele lutho. Imvama ke yabantu uma befice ifa liliningi bavamsa ukuchwayiza umuntu angaze azi noma khona umuntu omdala noma khona umuntu okufanele ahlonishwe noma kube njani. Agibele nje phezulu kwabantu bonke ngoba akanamsebenzi yena akazukucela lutho lwamuntu. Futhi yena mhlawumbe akalambile futhi yena ngeke azahlupheke. uNkulunkulu ke wayese emshaya lo ndodana kaNebukadnezar, igama lakhe kwakuBelshazarii. Wathumela ke laba basemadayi nabapharasi ukuthi bahambe bayohlasela umbuso wakhe. Ngesikhathi bethumba laba bakwaIsrayeli babethathe nezitsha zikaNkulunkulu
okwakuthi makwenziwa iminikelo yokushisa nakho konke kusetshenziswe lezi zitsha zazi izinhleke ezabo kakhulu ngoba kwakuyizitsha zegolide nesiliva. Kuthe ngaleli langa uNkulunkulu ezoyishaya lenkosi yayisithuma induna nezinceku zayo yathi hambani nilande izitsha lezi ezabekwa ubaba ezafika nalabo bakwaIsrael nizilethe lapha sizophuza ngalo. Le nkosi yayiphuza kakhulu kwakuumuntu wotshwala. Kwase kuqhamuka abantu abadala abazuyise bathi cha Nkosi ungakwenzi lokho. Uyihlo wathi zingathintwa lezi zitsha, izitsha zikaNkulunkulu zingcwele. Wathi suka kungcwele bani lethani lapha. Thumi inceku zakhe zahamba zayoyilanda zabekwa lapha kwetafula elide lisuka la liyoshona le hleziwe khona nezinduna zakhe nabo bonke abandlunkulu ekhona kuyaphuzwa la iwona umbuso wakulelizwe utshwala. Bathe besahleli kwasekuqhamuka isandla ngesikhathi nje inkosi utshwala bungena kahle egazini yabona impama esandla ibhala odongeni. Uyathi mayithi yakuziba lokubhala ayakwaze kwavuma. Isandla sabhala into angayazi angakwazi ukuyifunda incazelo yayo. Kodwa noma kunjalo wezwa umzimba wakhe wethuka uphelelwa amandla ngoba wayibona isandla sikaNkulunkulu. Isandla sikaNkulunkulu lesi esasibhala. Wangazi ukuthi silobani. Wayesethumela ukuthi tholakale abantu abazawumchazela lento ebhalwa odongeni angayazi ukuthi ithini. Zalandwa ke izanusi zakulelozwe nabantu bakhona abahlakaniphile bafike behluleka ukufunda lokho. Kwase kuqhamuka inkosikazi eyayigane uyise uNebukadnezar. Yathi umntanami uhluphekelani na? Ukhona umuntu lapha kulaba abantu abathunjwa kwaIsrael owasiza uyihlo, naye uyihlo wayenephupho elibi waze wasizwa yilo muntu amchazela lona. Wayesebizwa kuDaniel esefike eyifunda lento esemthembisa nokuthi uzawumnika ingubo ebomvu, uzawuba owesingaki owesibili embusweni wakhe, uzoba mkhulu. Uthi ke uDaniel cha Nkosi anginandaba nakho konke lokho, kodwa ke okokuqala engizokutshela khona ukuthi wena awumkhonzi uNkulunkulu. Wena uthathe izitsha ezingcwele zikaNkulunkulu waphuza ngazo iwayini nabafazi bakho nabomdlunkulu wakho, wenza into engazingenziwa kaze kwenziwe lokhu. Lezi zitsha zikaze zikwenze lokhu ozezibisa khona. Wathi ngiyakuzwa konke lokho Daniel, kodwa ngiphuthume. Lo mbhalo uthini? Wayeseyamchazela ke. Umbhalo wawuthi MENEMENE TEKEL ORFASIN. Uthi ke uNkulunkulu ubalile wonke umbuso wakho. Ubale ukuhamba kwakho. Wabala izigodlo zakho. Wabala inkomo nayo. Wabala imbuzi nemvu nembongolo nani konke nakho. Wakufinyanisa kulula. Wakufica kuyize nje konke lokhu wena oqhosha ngakho othi kukhulu. Ngoba lo muntu wayeyakhwele phezu kwezindlu umzikayise wawunezitezi ezinkulu. Athi khona uNkulunkulu onezitezi ezingaka. Khona uNkulunkulu onabafazi abaningi njengabami.
usuka namanga akekho uNkulunkulu nalezi zinto yimi uNkulunkulu. Wayesemfundela ke semchazela ukuthi uNkulunkulu ke ukubalile konke ukuhamba kwakho, wabala nombuso wakho, wabala nani yakho, wakufica kungelutho. Nawe uNkulunkulu uthe mayefika konke lokho wayesethi awubhekwe ukuthi unjani mawunje. Uthi inkosi ufinyaniswe uhamba nunu, uhambaze ungembethe lutho. Wase kuyabuzakala ukuthi lo muntu ohambaze yini. Uthi ke uBelshazarii pho ngalokhu kuzokwenzekani? Uthi cha Nkosi, wena uzawukufa. uNkulunkulu isinqumo asesithathile azosenza ngawe ukuthi wena uzokufa. Uthi ngizofanini na uvalo seliyambulala ngaphakathi, akaseyena lo Belshazarii obedelele. Uthi ke uDaniel namanje nje ungafa. Nempela bathi beqeda ukukhuluma lokukhuluma base bengena abantu. Bathe uma bethunywa le mpi kwathiwa niboqala nibulala inkosi iqala. Ngiyobafica kahle futhi bedakiwe. Base beyibulala ke le nkosi laba abasemadayi. Mase bephethe umbuso. Inkosi yakhona isiphindi simthanda lo Daniel, sethandwa inkosi ke manje uDarius wakhona emadayi. Isimenza isikhulu sombuso wayo. Kodwa lo muntu wayenoNkulunkulu. Abantu abanoNkulunkulu bayahlushwa. Akuze kwaba khona ukuphila kahle nokuhlala kahle uma unoNkulunkulu. Njengoba ni amaNazaretha nje anifani nabantu abaningi, naba ngomakhelwane benu nabanjalo abangayimbathi ingubo emhlophe. Ni abantu abayisimanga. Abantu baye bathi ma bebuka indlela eniphila ngayo nezinto ezilikhuni enizenzayo ababona sengathi bona ngeke bakwazi ukuyizama nakancane. Bazibuze ukuthi laba bantu banjani. Laba bantu abagcina isabatha banjani. Laba bantu abangayidli ingulube bakwenza kanjani konke lokho. Laba bantu abangawagunda amakhanda nezilevu zabo bakwenza kanjani. Laba bantu abashiya imizi yabo bahambe bayohlala noma inyanga yonke bekhonza uNkulunkulu bakwenza kanjani konke lokho. Ngoba nendawo abasuke behleli kuyo isuke ingenabo ubumnandi, kusuke kuyindawo yosizi nokuhlupheka. Nendawo yokuzidela, nendawo yokuthi ukhohle ulibale yonke into enhle noyithandayo, ucabange kuphela indaba kaNkulunkulu. Abanye ke babo abaze bangakuthanda lokho, ngoba baye bakubona ukuthi lokhu enikwenzayo ukuzisondeza kakhulu lapho uNkulunkulu ekhona. Uma nikwazi ukuzidela, nikwazi ukuyeka izinto ezithandwa abantu bonke, lokho kuwuphawu lokuthi nisondele eduze kaNkulunkulu. Ziningi ke izilingo abaye banilinge ngazo. Kwesinye isikhathi banilinge ngabantwana benu, bazame ukubadonsela ezindleleni zabo zobumnyama, ngoba bayazi ukuthi uma umuntu ekuhlupha ngomntwana wakho usuke ekuzwisa ubuhlungu obukhulu.
lo uDaniel ke laba bantu bale inkosi abazange bakuthande ukukhushulwa kwakhe abemkhulu phezukwabo ngoba wayengesiye waseMadayi kwakuumuntu waseJerusalem le kwaIsrael manje wenziwelani abemkhulu ngaphezulu kwethu na base belwa ngamacebo nangamaqhinga usathane ke uma esebenza usebenza ngobuqili namaqhinga nayo yonke into enjalo ngoba uNkulunkulu akazenzi lezo zinto uNkulunkulu usebenza ngento yinye iqiniso kuphela amen uDaniel ke bazama kakhulu bethi bafuna ukuthola into ezoba isicunulo enkosini imsuse phambi kwabo ziningi izinto abazenzayo nababezikhuluma ngaye kodwa inkosi akuzange kuyingene konke lokukhuluma baze bagcina ke sebethi cha indlela yokumthola lo muntu yinye asimakhele umgogo ngenkolo yakhe ngoba ayikho into enkulu kuye ngaphezulu kwenkolo yakhe base behamba ke sebe enkosini sebethi cha Nkosi shaya umthetho wokuthi bonke abantu bakulelizwe liphethwe uwe bangaceli lutho ngelinye igama ngaphandle kwegama lakho njengenkosi yalapha kulesi sizwe ngisho umuntu ecela ngoThixo osezulwini ungakwemukeli yayisivuma ke inkosi inganakile nje nayo ukuthi bathini cabanga ukuthi kuzawubalula kuzoba into nje engasho lutho sesike sawabona ke amakhosi enza izinto ezinjalo umuntu enze into enkulu anganaka cabanga ukuthi into nje engenamsebenzi uzawuyenza nje kalula aphumelele uma ke uDaniel usushayiwe lo mthetho kwafika isikhathi sakhe njalo esiyesifike sokuba athandaze akhulume noNkulunkulu wakhe waye umuntu ke owumNazaretha waye yathi mayithandaza abheke ngasekuphakameni naye ke wathi mayisethandaza wayesebheka eJerusalem kwakunefastela elibuka la aqhamuka ngakhona ukukholwa kwakhe kwakunjalo umayi esathandaza kanti bahlezi lana bambhekile ukuthi wenzani base behamba beyobika enkosini ukuthi inkosi akuwe yini owashaya umthetho na ababe besasho ukuthi akuyithi yini esaletha umthetho kuwe bathi akuwe yini owashaya umthetho na wathi umuntu obiza elinye igama kulelizwe akabe mubi phenduke bahlala njalo bilindele usuku lwentokozo lapho uDaniel ezawufakwa khona emphandweni wezingonyama nempela ke lafika lelo langa ngwase eyathathwa ke sekuvulwa ke itshe laleli igumbi elihlala izingonyama lezi wayesefakwa phakathi kuyo incwadi le engiyifundile kaDaniel ngaqala evesini le-10 nesithupha inkosi yase iyaleza
bathi bamletha uDaniel bamphonsa emphandweni wezingonyama. Kepha inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, uThixo wakho omkhonza njalo wokukhulula. Lase lilethwa itshe libekwa phezulu komlomo omphando. Yathi inkosi yaligcina ngophawu lwendandatho yayo nangophawu lwendandatho yabakhulu bayo, ukuze into ngoDaniel ingaphenduki. Lapho inkosi yabuyela esigodlweni sayo, yahlala ubusuku izila ukudla, futhi asingeniswanga isifazana phambi kwayo, bayiphuthela ubuthongo bayo. Lapho inkosi yavuka ngovili lokusa yaya ngokushesha emphandweni wezingonyama. Yathi ekusondeleni kwayo emphandweni yamemeza kuDaniel ngezwi lokudabuka. Inkosi yase ikhuluma yathi kuDaniel, Daniel, nceku kaThixo okhoyo, uThixo wakho omkhonza njalo, ube namandla ukukhulula kuzo izingonyama na? Lapho uDaniel wakhuluma kuyo inkosi, Nkosi, mana njalo. Le ndaba yalomuntu ngithanda ukuyisondeza nalimi. Lokhu okukhulunywa la ngiyakwazi, kodwa ke okukhulu akusikho ukuthi kwenzekani. Okukhulu ukuthi uNkulunkulu uziveza kanjani kumuntu. Ma uNkulunkulu efuna ukukhombisa ubukhulu bakhe, ukukhombisa ngohlupho, bekhona njalo inkathazwana ezikhona. Uthi ngesikhathi usajiyelwe iqhinga ukuthi ngizawuphuma kanjani, ubone usuphumile. Uma ke unomoya kaNkulunkulu awuze ungazibabaza wena, uyebabaze yena uNkulunkulu ukuthi hawu inkosi inamandla, uNkulunkulu useduze kwami, uNkulunkulu uyakwazi ukungisindisa engozini nasekufeni nakuzo zonke izinto. Ngangazi ukuthi kuyoba khona isikhathi la kuyoba khona abantu abangangani kangaka abeza la kukhona mina ngomsebenzi osetshenziswe weminyaka engaphezulu kweshumi. Abantu belwa nenkosi uthini, belusola kakhulu ukuthi umthandelani lo mfowenu na, wenzelani. Usathane usebenza ngezinto eziningi. Abanye babo babekhuluma ngami bengaze bangibone nangamehlo. Ungathi umhlali naye umbuzo ukuthi yini lo muntu okhuluma ngayo umenyanyani kangaka, angasho ngoba kamaza akaza mbona. Bantwana ke basekuphakameni ningahlali kulezo zinto. Amen. Ngoba izinto ezingenamsebenzi, kodwa umsebenzi okhona kuzona intshumayelo kaNkulunkulu ayishumayela kithi. Amen. Ningazikhohlisi. Uma uNkulunkulu akazange angifundise ubukhulu bakhe
nami bengeke ngikwazi ukunifundisa ukuthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani. Amen. Lokho kwakwenzeka kwakuyindlela kaNkulunkulu engifaka esikoleni. Mina okwenzeka kimi akufani nokwenzeka kubaba. Ubaba bathi bemile lapha ephakameni, ubaba mkhulu esekhona ngale ngasejamengweni. Waqhamuka indoda. Kwakweya kwamseleni. Iphethe inantshi. Ibafica bami noGozi uDlamini. Ujawu Nkosana. Hawu sengithe ngiyadlula la. Phambi kwendle zitsha ngafika kukhona ubaba mkhulu, ubaba. Manje amanantshi bengiwaphethe sengiwanika yena, awusekuseli nje lodwa. Hawu lithathe emhlanzi hawu. Waselithatha ubaba. Naselihluba leli nantshi. Walidla. Alizange lehle. Umphingeni. Wakhulu baba ehlanza igazi. Kwabonakala ukuthi uyahamba emhlabeni. Wayesethathwa umlangeni. Mayesho ke ukuthi wathathwa umlangeni. Kwakhona umuntu owayelapha ngaseBiyafi. Okuyena owafike wamsiza wamphuzisa into ethize labuya leli nantshi. Kade lihleli la esifubeni babe ngasakwazi ukuphefumula kahle. Yamhlupha lento kakhulu. Ithi ke inyanga ezulu kwathi ngemva kwesikhashana. Uthi wayesemxoxele sethi hawu sibanibani, wayembize ngegama nje. Ngaso sonke isikhathi mabexoxa hawu sibanibani. Lento eyayingihlupha la esifubeni nganele ngangena kuloku kuhamba. Yaphela lento. Angisayizwa. Amen. Kodwa ubaba wathi mayesemdala esezohamba emhlabeni yabuye yavuka lento. Ngelilanga sasinayo endlini emhlophe. Ekhwehlela bese kuphuma igazi ngaphezulu. Wayeselikhiphela la edubini esesikhombisa. Mfethi angazi noma kuvuka lento eyayiphatha yini. Cha mina akekho enginobufakazi bokuthi wake wafuna ukungibulala. Mhlambe babe kucabanga kodwa bakwenzanga. Ngikhuluma ngokuthi njengoba nithukwa, njengoba niyifa lenhlamba nokubhuqa nokubhinqwa, ningakwesabi. Umuntu othukwayo usondele kakhulu kuNkulunkulu. Ngoba njalo uye uzibuze ukuthi Nkosi ngenzeni, ngoba awuyazi into efanele ukuthi uze uthukwe ngayo. Lokho kubiza kwakho uNkulunkulu imvuselelo enkulu ngaphakathi kwakho. Imvama yethu uma sibusa sinakho konke singasweli lutho, siyavama ukumkhohlwa uNkulunkulu. Kodwa uma umuntu enosizi nongakholwa nje, ungakholwa ndawo, uyombona esefika khona la phakathi kwethu ezobika usizi lwakhe. Ngoba engakholwa enjalo kodwa lokho kumxakile kungaphezulu kwamandla okuhlakanipha kwaba wonke abantu abathembile, noma ngabe izinyanga noma ngabe yini, abesecabanga ukuthi hawu mhlawumbe kaNkulunkulu amandla azongelekelela. Abantu abaningi bethu abakhona la bafika kanjalo. uNkulunkulu waveza ubukhulu bakhe sebehluleke ezintweni eziningi. Wabuveza nje nezwi.
mhlawumbe athi inkosi ibusise mhlawumbe athi uzophila mhlawumbe athi usizi lwakho lizophela nangempela ubone sekubanjalo uzwe futhi ngaphakathi selungena uthando likaNkulunkulu usuthanda ukumlandela amen ningayeki ke lokuhamba kwenu amen uNkulunkulu eningenakho akaniphanga khona uma eniphe ukuthi nibe ngaka kulungile ngoba uyazi yena ukuthi wenzani amen ungafisi ukuba seningini eliya esihogweni lo Daniel esikhuluma ngayo wayeyedwa kodwa wayeyinkinga kubantu abaningi kwenziwa yini lokho futhi njengoba nibancane kangaka kodwa kube nabantu abaningi kangaka abahluphekile ngani abanganifiseli ukuthi nibe khona benziwa yini benziwa yini bangafisi ukuthi nibe khona benziwa ukuthi nina nikwazi ukugcina into ebehlulayo ukuyigcina bathe uma sebehleli benaba ababe besazi ukuthi bebezokwenzani phambi kaNkulunkulu base bebona izinto eziningi ezinjani abanye badayisa imali abanye bahleli ngoba banabangani babo abangeke behlukane ngabo noma ngabe lento ngiyayisola noma ngiyakhononda kancane kodwa cha ngoba abangani bami osibanibani bakuyo hayi kulungile noma uma siduka sibaningi hayi kuhle sivunyiwe lo ukuthi masilahleka masibaningi singalahleka umuntu okungafanele alahleke ohamba yena usho ukuthi leli gama elithi ukulahleka kusafanele litholakala incazelo yani kanti lithini indlela kaNkulunkulu inosizi inomunyu nalo shembe wenu enimlandelayo waza wahamba emhlabeni kuumuntu wosizi nje njalo ehlala nje enomunyu ngengakwazi ukujabula njengabantu bonke angazi ke noma lo munyu uNkulunkulu bewubone usunciphile iniphambi kwenu kwase kuyabaluleka ukuthi uphinde ubuye ngoba mhlawumbe yiwo osenza sikwazi ukuzikhokhela osenza sikwazi ukuzifuna osenza sikwazi ukuzibuza ngabanye ukuthi hawu ngisekuyo nje indlela kaNkulunkulu na ngoba kade sihleli kahle kumnandi sibusa abantu ke baze babubanga umbuso mawusumningi bakwebhale nje bodwa bebanga umbuso ababangi lutho ngoba namhlanje sihleli emunywini nongakwazi ukuthandaza kulezi insuku uyathandaza asho noma igama elilodwa nje khona lokho nje ukuthi awu inkosi sikhumbule kuningi kuningi ukuthi inkosi sivikele Nkosi uyasibona yini ukuthi sinezitha Nkosi uyabona yini ukuthi sihluphekile Nkosi uyabona yini ukuthi sinosizi Uyabona yini ukuthi asisenabo abangani nezihlobo mhlawumbe nodade wethu nabafowethu
ufikile ulandelwa izizwe ufikile
mlandeleni nonke ofikile ushambe lo enimlandelayo ke lo. Amen. Akapheli akaqedwa imilomo yabantu bathi ke abambonayo mabembongela bathi umanda sithebeni onjengensondweni. Amen. Akaqedwa inhlamba akaqedwa uqolota konke lokho nje akumenzi. Amen. Amen. La sikhona asizubabikho isikole senhlamba. Kuzawuba khona isikole sendaba kaShembe kuphela ngoba yona inkulu kunakho konke. Amen. Futhi ayipheli. Njengoba sikhuluma namhla silindele ukuthi isiyise ezweni elizayo. Nakhona sifike kukhulunywa yona kungakhulunywa lutho olunye. Amen. Uqolota lokhu into yala emhlabeni. Into yeyithembu. Akusiyo into yasezulwini. Abantwana bakaNkulunkulu abaqoloti. Bakhuluma okuyikho. Inhlamba abayithuki. Incwadi kaMakho esahluko seshumi nantathu. uMakho isahluko seshumi nantathu. Makho 13. Esaphuma ethempeleni omunye kubafundi bakhe wathi kuye, mfundisi, bheka lamatshe naloku kwakha. uJesu waphendula wathi kuye, uyabona lokhu kwakha okukhulu na? Uyabona lokhu kwakha okukhulu na? Alikushiywa itshe phezulu kwetshe elingayo kuwiswa phansi. Alikushiywa itshe phezulu kwetshe elingaya kuwiswa phansi. Sehleze entabeni yemhlwathi phambi kwethempeli oPetro noJakobe noJohani noAndrea bambuza bebodwa bathi, sitshele lokhu boba nini na? Nesiboniso soba nini? Soba yini lapho kuza kuphelela konke lokhu? uJesu waphendula waqala ukuthi, bhekani ningeduswa muntu, ngokuba abaningi bayakuza ngegama lami bethi nginguKristu, bayakwedusa abaningi. Nxa nizwa ukulwa nodumo lokulwa, ningethuki. Kuyakuba khona lokhu, kepha ukuphela akubabikho. Isizwe siyakuvukela isizwe, umbuso uyavukela umbuso. Kuyakuba khona kuzamazama komhlaba, izindawo ngezindawo kube khona indlala nezinhlupheko. Lezi zinto ziwuqala kwezinsizi. Xwayani nina ngokuba bayakuninikela emacaleni, niyakushaywa ezindlini zokusonta, niyakumiswa phambi kwababusi namakhosi ngenxa yami, kube ubufakazi kubo. Ivangeli liyakushunyayelwa kuqala ezizweni zonke. Kodwa nxa benihola
beninikele ningakhathaleli phambili eniyokushumayela ningazindli kodwa lokhu eniyakukunikwa ngaleso sikhathi nikushumayele asinina enishumayelayo kepha umoya oyingcwele le ndaba esifundayo isafakazela yona le ebesikhuluma yokuthi abantu abakhuluma indaba kaNkulunkulu eyiqiniso neyiyo abakwazi ukuhamba kahle bengahlushwa ngoba basuke behlukile bekhuluma into abantu abaningi abesabayo ukuyikhuluma thina ke sisesikhathini esinzima la iNazaretha lishumayeza khona elinye iNazaretha asikwazi ukuthi kushuthile kodwa ke uKristu ukhuluma ngakho kubafundi bakhe uthi ngegama lami nizohlushwa kakhulu bamhlasela ngisho endlini zamasonto banihlasele yonke indawo nathi ke siphansi kwaloko kuhlaselwa eyitimeleni ukuhlaselwa thina emathempeleni kuhlaselwa thina angani noma sekhona isikhathi sokukhuluma indaba kaNkulunkulu noma sekhona isikhathi sokukhumbuza abantu ukuthi uyeza umhla wokuphela noma laba bantu abazawuhamba emhlabeni bekhuluma lolu limi lwalempi abayikhulumayo bazawufika yini ekhaya uma bezawufika bayawuhlangatshezwa ubani oyobekhuluma lolu limi lokulwa abalikhulumayo kulaba bahlangabezi babo nengubo emhlophe lo asayazi ukuthi sayigqokelana noma iuniform yeqembu lombangazwe angazi kesa kubona nasemaphepheni okucishe kufuze lokho into kaShembe yehlelwe isithunzi nina ke enisenawo uNembeza wokulifuna iqiniso noma lideleleke kangakanani uNkulunkulu aniphe isibindi isibindi sokuyivikela lento kaShembe njengoba isihuduleka odakeni nje lezi zinto eziphuma emaphepheni omakhelwana bakho wena bakwazi ukuthi ungaphi wena kwazo mabe bona lento kaShembe ihudulwa phansi nawe bakubala kanye nabo angazi noma niyayazi into enikuyo ukuthi inkulu kangakanani kukhona omakhelwane benu abanifihlele indaba ezinkulu zikaShembe abanye babo bafika la kuShembe bengenabo abantwana uShembe wabapha abantwana kodwa ngenxa yokuthi uyinkosikazi ejoyini la esonta khona mhlawumbe umkhokheli angeza ikhuluma leyo ndaba kodwa ngaphakathi kuyena uyazi ukuthi lo mntwana wami ngimphethe ngamphiwa uShembe wena ke mawusuthatha lento kaShembe uyihudulela phansi abese yafa ngaphakathi lo muntu adumale abone ukuthi uShembe uneshwa walandelwa abantu ababi
kanti wena awukho la ngithi ke phumelana obala njengoba lencwadi isho nje nishumayele lokho nini enikwaziyo nikhulume lokho enikwaziyo uthi cha thina sazi lokho thina ushembe simlandelayo wathi asokwenza nje senze nje akakushongo lokho ngoba uma ningasho lutho bazonihlanganisa nabo bonke abantu abangakusho lokho enikushoyo uma nina ningaphumi nifakaze ngezwi likaNkulunkulu abantu bonke bazothatha ngokuthi siudaka olufanayo nabantu abangasayiboni into ababeyizele esiphakameni ngoba uma lokhu kukholwa sekuphenduka kuba njengombangazwe kwentando yeningi ukuba njengoba ngimile nje phakathi kwenu la nivotile nathi angime la kusho ukuthi kusasa nizovota nithi angisuke la cha ningayivumi le yona akusiye yasezulwini yasemhlabeni iyawulungela umhlaba kodwa indlela kaNkulunkulu ihanjwa ngendlela eyodwa ihanjwa ngemithetho nangentando yakhe akukho lutho mina olwami engizawuqala manje ngivale leli iBhayibheli ngithi ayishisana amaBhayibheli senizolalela mina cha ngizofakaza khona lokho kwasho ubaba mkhulu fakaze khona lokho kwasho ubaba fakaze khona lokho kwasho inyanga yezulu fakaze khona lokho bekukhulunywa uthingo izolo lo amen ngakho ke ningazivumi lezi zinto ezishoyo laba bantu ngoba bazishilo nasemaphepheni eseyinkantolo bathi banelungelo bona lokukhetha noma umuphi umuntu abamthandayo bambeke phambi kwabo ahambe phambi kwabo ningakuvumi lokho kuhamba niyolahlekelwa into enkulu ubungcwele buyawuhamba kuphinde laba qhamuka khona bese nisala nodwa nicabanga ukuthi nisenza into kaNkulunkulu kanti senigcina imithetho yenu enizishayele yona nina ekashembe imithetho ayiguquki ayinaso isikhathi sokuthi hayi manje sekunombuso omusha ngakho ke imithetho yebandla lethu nayo ayiguquke iloku yabanjalo uyagcinwa noma imibi noma imihle noma isinda noma injani ngoba iyona ndlela asifundisa yona yokuya ekhaya asiyazi enye amen amen asiyazi enye lokho ukuthi uma niqala ukuhlakanipha phambi kaNkulunkulu bese niphendula izinto zakhe kuNkulunkulu uqobo lwakhe nibukeka niziwula nina eniphendula lisho njalo lencwadi esiyifundayo mabe mbuzo uKristu ukuthi wena ke la kule mithetho eyayikhona kaMose nabaprofeti nakho konke wena ungaphi uthi uKristu cha njoba ngilana nje ngizogcwalisa yona leyo mthetho kodwa ke engikusho kini lokhu oyithathayo ayigcine ayifundise ngokunjalo kuyathiwa mkhulu embusweni wezulu kodwa oyithathayo ayiphendule ibe okunye abesefundisa nabanye abantu kwenze njalo kuyawuthiwa omncinyane embusweni wezulu nibo babheka abantu abaphambana nezinto ezikashembe yibo laba kodwa abancinyane embusweni wezulu ngeke babe bakhulu ngeke babe bakhulu uNkulunkulu akasisize asibophele othandweni lwakhe
noma zikhona izinto ezibhlungu kodwa ningafikelwa umoya ugudluka emthethweni kaNkulunkulu nokufisa ukwenza izinto ngokwenu nibokubuyisela kumnikazi wakho lokuhamba ngoba unamandla amakhulu njengoba nilana nje amandla akhe wonke lapho amen anukalanga ningaka futhi anigcina ningaka amen nintshumayele enkulu kabi kubantu abanibonayo baningi abantu enibadumazayo abathi mabenibuka badumane bathi awu laba bantu bayenza kanjani lento abanye bafisa ukuba yini anovalo bayisaba ngiyadabuka ke ngoba insuku zomuntu zokuhamba emhlabeni azaziwa uye zaziwa uNkulunkulu ukuthi mawuficwa ileso sikhathi ukuloko ngidabaza uzoya ngapho wena ulindele ukuhlangatshezwa ubaba ningayikhohlisi la siyakhona esangweni lakhona kumi lo kade mila izolo wena osumphikisile uyawungena ngaliphi isango iliphi lelisango wena uyongena ngalo uma yena ethi akube nje ekhombe sona isoni lesi ongasifuni wena ngoba ubazi abangcwele mayisikhombileke phela usikhombe ngamandla sezulwini mawusuphikisa yena uphikisa isoni uphikisa yena kodwa umi esangweni la uzongena khona wena uma kufike esakhe isikhathi sokubizwa esingafika noma inini nakusasa singafika usacabanga ukuthi hayi mhlawumbe ngisazobuye ngiphenduke mhlawumbe ngisazobuye ngizwe ngenye indlela mhlawumbe kusazobuye kube njani bese siyafika isikhathi uNkulunkulu wenu unezinto zakhe anibekela zona nibokhumbuzana ngezikhathi zonke izimiso zikaNkulunkulu nezinto zemhlangano sikhumbuzane zona ukuthi uma sisemhlanganweni kaNkulunkulu sihamba kanjani sikuhloniphe sikugcine ngoba siyaqongelela izibusiso okuzothi kusasa zenze indlela yethu ibe lula Umswama Ramanazareth Alapa Ukazila Yelanga Ukazila Nangape singazedeleli izinto uShembe asifundisa zona alikho izwi lakhe elalingelutho nelalincane kunamanye
bakhona abantu ayethi mayikhuluma izinto kubo bangazinaki zihambe zibahluphe ngoba becabanga ukuthi hayi umuntu nje lo wasemhlabeni uyazikhulumela nathi singakwenza lokhu mhlawumbe singaphendula nakushilo sikumise ngendlela esiyithandayo. Kwakukhona insizwa kuloku kuhamba, lo muntu waganwa ubaba mkhulu esekhona, kodwa washada ubaba mkhulu engasekho. Wahlala wayesefika kubaba esethi Nkosi ngihluphekile, ngifelwa abantwana. Wayesebuza-ke ubaba la ehamba nomkakhe ukuthi ma bezawuhamba abantwana uye uboneni. Ngithi-ke le nkosikazi cha, engeke ngikubone ukuthi angafika nje umshumayeli noma umfundisi azothandazela ingane, ngoba sengaze ngasuka kithi ngazohlala lapha ePhakameni ngizolinda kuye kuse ingane ingekho. Awu ubaba imethuse lento emangazi ukuthi into enjani le. Abesethi-ke ake ngibuze, ngoba wahlala isikhathi eside la ePhakameni, wawuyalwe kwathiwani na? Baba mkhulu-ke wayeyakhulume nabo bonke abantu, abanye amagama esikhule bebizwa ngawo amagama ababewaqanjwe uyu baba mkhulu. Ithi-ke le nkosikazi ubaba mkhulu wayethe ngingagani, wathi mangizwa ukuthi igazi liyangehlula ngiboza kuye anginike umuntu engizomgana, futhi kungabi umuntu osemncane mangigana ngagana noma indoda nje esindala, kodwa ukube kuya ngaye bengingezukugana. Nomyeni wakho-ke wamnikwa uye yini? Cha, wenze njani na? Ngabona amantombazane angakithi onke esegana, inhliziyo yami nayo yakuthanda ukugana, ngase ngiyagana. Uthi-ke ubaba kule ndoda, wena nawe ngoba wakhulela la ePhakameni wayalwa kwathiwani? Uthi baba wathi baba mkhulu ngaganwa intombi engiyithandayo. Le ntombi-ke wayinikwa uye yini? Cha, wenze njani? Cha, savumelana nje nabafana bangakithi ukuthi ngoba intombi ayiganile angiyithathe, inhliziyo yami nayo sithanda ukugana, ngase ngiyamthatha. Uthi wangesaba yini lelizwi lakhe na ukuthi lizosebenza? Uthi cha baba, ngikunakanga lokho, angikunakanga ukuthi izwi lakhe lizosebenza. Uthi kubaba yikho-ke lokho kwenza ukuthi makufika abefundisi noma abashumayeli bethandazela ingane ingasindi. Wayesefelwe lo muntu ingane mhlambe zintathu zizine, kwase kudlula isikhashana futhi kwase kuyama nje akabe asathola lutho. Uthi kubaba kwadlula isikhashana yayisifika le nsizwa ikhathazekile kakhulu. Yathi baba ngibona ubaba mkhulu. Baba mkhulu efika enolaka kakhulu.
uthi ephethe into ende sengathi isibhamu uthi lento inembobo incane uthi kodwa wangithatha wangishutheka kule mbobo uthi yanwebeka le mbobo ngangena phakathi uthi wayeseyishaya lapha ngemva lento uthi ngaphuma ngandiza ngaye ngaphonseka olwandle uthi ubaba awu utheni ngaphambi kokuba kufake kulento na uthi ubaba mkhulu ubuza ukuthi wayingcoliselani le ntombazana ngoba ngangiyilandela ukuba ngizoshumayela ngayo uthi ngathi baba ngangingazi uthi wayeseyishaya lento uthi ngaphuma ngaye ngaphoseka olwandle wase kuyaphela kanjalo wasithi baba awulali ibile liphupho lakho ngisho ukuthi ke ningaze deleli izinto ushembe azibeka kini amen zingabi incane zibe inkulu nje ngesikhathi sonke umuntu ehlulwe yilokho okumehlulayo kodwa ningakwenzi ize ukufundiswa kwenu uNkulunkulu imithetho yakhe ningafisi futhi ukuthi ukuba nishintshe ibe ngokwenu ngoba uma isingokwenu kuyobe akuseyini imithetho kaNkulunkulu ingoma yamashumi amahlanu inkosi ibusise ukuphakama kwesandla amen bonani uvele
Zani
inkosi kuwe lokhu kuhlangana kwethu ngalenhlangano yakho kaJulayi. Lokhu kuhlangana Nkosi kuhlelwe uwe. Siyacela ke Nkosi usihole wena kukho. Usifundise Nkosi ukuthi sizokuphatha kanjani. Kungabi ukwenza kwethu. Naba Nkosi abantwana bakho baphuma kuzindawo ngezindawo. Balandela izwi lakho. Mase bephakathi kwalomzi lenkosi. Alibalibone lisebenze phakathi einhlizweni zabo. Siyacela ke Nkosi ukhumbule amakhaya ethu. Esiwashiye nawe uba ube ukhiye. Ube umgadi wamasango. Nabasele kuwe Nkosi bangasale bahlaselwe amadimoni. Siyacela ke Nkosi abantwana bakho abazobe behamba izindlela zokwehla benyuka beza kuwe uhambe nabo ezindleleni nabaphakathi kwalomzi Nkosi uchithe imikhuhlane khona. Siyacela ke Nkosi usiphe Nkosi isibusiso. Isibusiso Nkosi sokuthi silandela izwi lakho. Usilobe Nkosi encwadini yakho. La uloba khona Nkosi abantwana bakho obathandayo. Singadingi singesweli. Ube ngikudla ube ngamanzi. Noma sihamba sibelethwe uwe. Noma silala Nkosi usiphe ukuthonga kwentokozo. Siphe Nkosi umoya okungakhathali ukukhonza. Fundise Nkosi ukuthi ukhonzwa kanjani. Hamba phambi kwethu Nkosi ngemini nangobusuku. Ngabe njengokusho kwethu kube ngokwakho kodwa nanini kube phakathi. Amen. Ngiyacela ukuba uNkulunkulu wasephakameni lokho kuhlangana kwethu kukaJulayi asihlahlele yena indlela esizohamba ngayo. Amen. Ngoba akwejwayelekile afana nabanye oJulayi mhlawumbe esibajwayele. Kodwa engathi uNkulunkulu angasisiza singakwenzi okwethu senze lokho azosiyalela ukuba sikwenze. Amen. Asazi ke ukuthi uNkulunkulu uzothini. Kodwa sizolalela lokho akushoyo bese senza khona. Amen. Ngabantu babolinda. Bangadikibali, bangakhathali. Babeke yonke into kuNkulunkulu kuba ayithwale yena. Ngoba thina ngeke sibe nawo amandla okuyithwala. Nalesi simo esiyiso uNkulunkulu usazile yena. Izolo nakuthami thina singakacabanga ukuthi kungaseqedile. Siyacela ukukhonza kwethu kulo Julayi akulobe. Amen. Akwenze kube khona. Amen. Konke ke esizawukuzwa kumenyezelwa kuyobe kuzokwenzeka khona. Inkosi imbusise.